Sifundayo bengithi lizokuna la sithola khona we were introduced to 3 characters, actually 4. Sa introduce okokuqala kumhlengi, umhlengi isibongo sakhe owakangidi. Uyazi ngenza iphutha la nganga check sesubsconge laba basuke emgungundlovu noma basuka phi na. Ngicela nje ungiphi moment engconyana thi ngipause. Okay, sesibuyile. Angizange ngibeke nenhlanhla yokuthola ukuthi kahle kahle ikephi exactly ikhaya lika Mhlengi, kodwa I'm sure kuzo unfold as siqhubeka nestory. But sithola ukuthi indaba yethu takes place endaweni ezu-3. But ngizomention lezi esavelile, which is uMhlengi ayisuka khona eThekwini nala uMhlengi ayiya khona kubo makhaya yakhe asePortshepstone. So the last time sikhuluma sihlangana necharacter yokuqala uMhlengi Ngidi owayesuka eThekwini. Mhlengi on this particular day siyavezela ama features akhe kuthiwa umuntu wesilisa oyithandayo oyiqhathanzipho nje uyayithanda bakithi, nenwele zakhe nentshabe yakhe nefiziki nama perfume awasebenzisayo amakha ngesizulu ayamsuita nje umuntu nje ome kahle. So simbona ekhathazekile on this particular day, sivezela ukuthi uyasuka la ehlala khona. He makes his way to someone abe ne-appointment naye ukuthi uyokhuluma naye. On his way uhambe ukhathazekile, uyabuza ukuthi uzoyibeka kanjani indaba yakhe, uyajuluka, uyashisela, akayithole parking, frustrated, uze abe seshiwa isikhathi sokuhlangana nalo muntu avumelane naye. Sambona ehamba eyongena eflatini lalo muntu. Mefika sithola ukuthi ubelindwe a character sibele introduce kuyona kuthiwa uNontobeko. uNontobeko is a female